uthi isikhulumela ukuyitshani kama uPastor channel inyufleke qinisekisa ukuthi uya like, you subscribe to the channel, you become a member, you contribute to the channel. Whenever you have money, whenever you have enough to give, then you are also welcome to do that. Ikona account number kanti if you want to give as a member, you can join. Ikona link ongayisemsengezansi. This is the only channel eletha amaphupho ngendlela esolitha ngayo. It's one of the best way of delivering amaphupho kubantu abahlukahlukene, since we know that we from different backgrounds, religions and beliefs. So maswalitha amaphupho liyakwazi ukuthi likufithe nawe yabo usabhekile. Sibheka la namuhla elikaye uthi unqobile mathebula NN futhi usenyukhasela ngicabanga ukuthi ke sawubona pastor, please kusho ukuthini uphupha indlu okuyo phakathi iphephuka. That's a very bad dream. It's a negative dream ukuphupha indlu iphephuka. Ngaza kwethu nake singakusho sibese sikulungisela lapha isithe eziyisikhombisa esingachazwa iphupho lophephuka kwendlu, ngoba sinabantu abajulayo uma belibheka udaba lwephupho nephupho. So number 1 ake sesithi ngokulula nje general information. Uma uphupha indlu kuwuphawu lobuma iphephuka osuke nje likhomba ukuthi usuke uzobhana nezinkinga inoma ihibe ezinkulu ezizophazamisa impilo noma ubudlelwane noma uzinzo okanye inqubela phambili. 2 ake sesithi uma uphupha indlu futhi kuwuphawu lobuma iphephuka lungasho ukunqotshwa yilingo ezinkulu noma ukwehluleka ukumelana nezivivinyo ezinzima. NgokaMathewu 7:26 kodwa yiloyo owezwa lawa mazwi ami angawenzi uyakufaniswa nendoda eyisiwula eyakha indlu yayo phezu kwesihlabathi. 27 la ithele ivula kwafika isikhukhula kwavunguza imimoya yayishala indlu yawa kwaba kukhulu kwayo la ukukhuluma. Yabona ke ngabantu abahlulwa ukufika kwezivivinyo nezilinga empilweni. Number 3 uma uphupha futhi indlu kuwuphawu lobuma iphephuka lungasho isifo noma ukudlula nje komunye umuntu emhlabeni ngokukhulu ukuzuma. Isaiah 38:12 idokodo lami lisishuliwe lasuswa kimi njengedende lomalusi, ngisongile ukuphila kwami njengomaluki, uyakunquma esalukweni kusukela emini kuze kubeke sebusuku uyangeqeda. 4 uma uphupha futhi indlu kuwuphawu wesithando njengolobuma iphephuka lungasho ukwaliwa, lungasho ukubhidlika kusho komshado noma ukuphela kobudlelwane nomndeni wakho ngenxa yeziphambeko zakho. Izaga 11:29 okhathaza indlu yakhe uyakudla ifa lomoya, nesula siyakuba inceku yonhliziyo ehlakaniphileyo. 5 uma futhi uphupha indlu kuwuphawu lobuma iphephuka lungabuye likhombe ngesikhathi senyithakalo ngenxa yesijeziso nolaka likaNkulunkulu. Abanye bangathi ke mhlawumbe ulaka leyidalo, abanye bangathi ulaka lwabantu osuke uzobhekana nalo. Amahubo 135:7 ukukhuphula izinkungu emkhawulweni yomhlaba wenza imibani kube yimvula, ukhipha umoya ezingodleni zakhe. Khulunywa ngoNkulunkulu. uJona 1:4 kodwa uJehova waphonsa umoya omkhulu elwandle kwaba isiphepho esikhulu elwandle, kucatshwa ukuthi ke umkhumbi yakwaphulwa. 6 uma uphupha futhi indlu kuwuphawu lobo uma iphephuka lungasho ukholo lwakho ukuthi lwakhelwe phezu kwesisekelo empeleni luhle. Uma indlu yakhe ingaphephuka lusho ukuthi ukholo lwakho lwakhelwe phezu kwesisekelo seqiniso nesisekelo esiqinile, futhi angeke uwe ekholweni kwakho ngenxa yezilingo nezivivinyo ezizayo noma ubhekene nazo njengamanje. NgokaMathewu 7:25 la itheni imvula kwafika izikhukhula kwavunguza imimoya yayishaya leyo ndlu leyo, kepha xewanga ngokuba ke yayisekelwe yidwala. Number 7 uma uphupha futhi indlu uphawu luhluma engaphephuka lungabe nje likhomba ukusinda
kukubi komuntu ebangwa nezibi, noma-ke lingakhomba amandla okumelana neyibe namandla okunqoba iy'nkinga ey'nkulu. Lungakhomba ukubumbana noma ubumbano oluqinile kwabathandanayo, noma-ke emndenini olungeke luphazanyiswe ukufika kwey'nkathazo. I hope it makes sense. Asiphele lapha. Kubalulekile-ke ukusubscribe nokulayikha nokuba nje umuntu okhontributhayo kwi-channel nsuku zonke. Siyabonga kakhulu laba ababili abathathu. Try by all means ukuthi lokho okuncane abanako, ngoba akusho ukuthi umuntu onikelayo ngoba enokwanele, but kusho ukuthi uyasibona lesidingo sokuthi naye ama-post ezifaneni, uyabona kufanele ukuthi akanikele, yabo. So siyabonga kakhulu laba uNkulunkulu akabandisele engathi ngangashabalala ey'nqolobaneni zabo. Be blessed. Siweni